ayisithupha noma isikhombisa no sofunda nje sehle nawo khona la sizogcina khona siwaphethe amabhayibheli bazalwana ngithi tshela makhelwane ukuthi kusasa ungalishiyi nawe emakhe uliphathe nje nawe lakho. Amen and amen. Wathi emva kwalokho inkosi yabantwana bakwa-Amoni yafa, uHanuni indodana yakhe waba yinkosi esikhundleni sayo. uDavide wathi ngiyakumenzela umusa uHanuni indodana kaNahashi njengalokhu uyise angenzela umusa. uDavide wayesethuma ngesandla sezinceku zakhe ukududuza ngoyise. Zafika izinceku zikaDavide ezweni labantwana bakwa-Amoni, kepha izikhulu zabantwana bakwa-Amoni zathi kuHanani inkosi yazo, imbala ngokubona kwakho uDavide uthume abaduduzi kuwe ukuba atuse uyihlo na? uDavide akasithumanga yini izinceku zakhe kuwe ukuba ziphenye umuzi ziwuhlole ziwuchithe na? uHanani wayesebamba izinceku zikaDavide waphucula ingxenye yezilevu zazo, wahina izingubo zazo phakathi kwazo kwaba sezinqeni zazo wazimukisa. Lapho sebemtshela uDavide lokho wathumela ukuzihlangabeza ngokuba wayenamahloni kakhulu lawo madoda. Yathi inkosi, hlalani eJerikho zize zihlume izilevu zenu bese nibuya. Abantwana bakwa-Amoni sebebona ukuthi banengekile kuDavide, abakwa-Amoni bathuma baqasha ama-Aram aseBeth-Rehob nama-Aram aseSoba imigundatshani eyizinkulungwane ezingama-20 nenkosi yaseMahakha inabantu abayizinkulungwane nabantu baseThobia beyizinkulungwane eziyishumi-2. Amen and amen. Glory to Jesus. Ngivumeleni bazalwane ukuba sikhulume lento kaNkulunkulu esifunda la namhlanje emzuzweni ngembalwa bese siyahlukana sihlangane kahle kusasa. Empilweni ngifundile ukuthi njalo uma uNkulunkulu efuna umuntu uqale alahle into ethandwa umuntu ukuze athole umuntu. Glory to Jesus. Athi ngiphinde njalo uma uNkulunkulu efuna umuntu uqale alahle into ethandwa umuntu ukuze athole umuntu, ebese mnikeza into umuntu angayithandi kodwa amnikeza into ayidingayo. Sokubonisa ma uNkulunkulu efuna uSawuli njengenkosi uvele ulahla imbongolo zikayise uKhishi. Mayelahla imbongolo zikayise dala, uma uneimbongolo wawusukucebile ngamanye amagama kudala ingcebo yakho bebeyibona ngeimbongolo ngenamba yeimbongolo onazo. So inombolo yeimbongolo onazo isibalo saso besenza ukuthi abantu bazi ukuthi ucebile. So ke makulahleka imbongolo zikaKhishi kwavele kwalahleka ingcebo yakhe. Makulahleka ingcebo yakhe lithi uyise wayesethuma indodana yakhe ayithandayo, ngoba makulahleke imbongolo kulahleka ingcebo. Akuthunywanga noma ubani ngoba ufuna kuthunywe noma ubani, mayesehamba angabuyi nazo ziphelele. Wabiza ukuthi uKhishi athumele indodana yakhe ukuthi mayithola ibuye nazo ize ekhaya. Lithi iBhayibheli ke wahamba uSawuli efuna imbongolo zikayise, kanti uNkulunkulu lahla into ethandwa uyise ukuze athole uSawuli. Anifuna ungizwa namhlanje? Kanti ufuna uSawuli kwalahleka imbongolo, kanti akufunwa zona imbongolo. Umuntu ofunwayo yilo ozothunywa. Amen.
Ithi iBhayibheli ke wahamba eyifuna uSawuli imbongo lengayitholi kwaze kwafika la khona ekhuluma nenceke ethi asibuyele ekhaya manje ngoba asitholi imbongo ibisithi inceka ke sifuna ke khona umuntu kaNkuluNkulu okhona endaweni ke sibuze kuye yokuthi imbongolo zenze njani mabe mthola uSamuel uthi uSamuel lento enifuna ukade yatholakala nethi uJehova befuna wena ngoba wena ufuna imbongolo nje wena uyinkosi phezulu kwaIsrael. Nkosi yami. Hallelujah. Njalo uma uNkulunkulu efuna umuntu ulahla into ethandwa umuntu kuzazuza umuntu bese emnika lento umuntu ayayithandayo lento umuntu ayidingayo. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu mayifuna uPetru uNkulunkulu vela wenza kulahleka inhlanzi ezibeni walahla into efunwa yilamadoda ubusuku bonke baba sadoba ubusuku bonke bangabamba lutho bathi masekusile babonakala bewasha amanetha ukuwasha amanetha kusho ukuthini na kusho it was the sign of giving up kwase kuyisign yokuthi sengizame yonke imizamo njengamanje ake angaze ngizwe mina amanetha efake emanzini kuthiwa yawasha ngoba umsebenzi wawo ukudoba kodwa kwase kuwuphawu ukuthi sizame konke kwenze njani uNkulunkulu lathi inhlanzi kuzathola abantu abafuna. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ikhona bazalwane. Amen. Fundile empilweni ukuthi njalo uNkulunkulu makukhona umuntu amdingayo uqakhona izinto okungayithola empilweni kanti kufunwa wena. Khona izinto ezike zikulahlekele uyifune ngamandla akho onke ungayitholi kanti kufunwa wena and ngamhlazane kwatholakala wena lento osuyifuna iminyaka ibisifika ungazange wayikhandlekela ngoba uNkulunkulu mayefuna umuntu alalahlinto efunwa umuntu uzathola umuntu. Hallelujah. Yazi ukuthi kakhulu kunamathi ngehle kancane. Tshela makhelwane ukuthi lento oyifunayo hayi ngoba ingekho ukuthi usimakade ufuna wena. Praise the name of the Lord. Nikhona bazalwane. Amen. Nikhona bazalwane. La sifunda izwi lenkosi lithi ke inkosi yama-Amoni yafa makufa inkosi yama-Amoni uDavide eyinkosi phezulu kwaIsrayeli lithi iBhayibheli uDavide wezwa ukuthi inkosi yama-Amoni ifile. Inkosi yama-Amoni isizwe sama-Amoni bazalwane bami isizwe sama-Amoni yisizwe esinzalo kaLoti. Isizwe sika-Israyeli isizwe esinzalo ka-Abrahama ngesikhathi uNkulunkulu ebiza uAbrahama ku chapter number 12 ethi Abrahama aphuma ezweni lakini uye ezihlotsheni zakho nasezweni engizokubonisa lona waphuma uAbrahama uNkulunkulu ku chapter number 12 Genesis ethe uhamba wedwa ungahambi nasihlobo ungahambi nalutho lithi iBhayibheli uAbrahama wathatha uLoti wahamba noLoti isihlobo sakhe wahamba noLoti umshana wakhe legama elithi Loti igama elisho the delayer igama elisho the veil okusho ukuthi uAbraham ubizo uNkulunkulu kodwa uhamba nento emsithi. Hallelujah. Ngoba khona abantu into zabo abangayitholi kanti uNkulunkulu ubize wena wahamba nezinto ongafanele uhambe nazo. Khona abantu engathi uNkulunkulu ngabezwa babethandaza kanti hayi ngoba engabezwa ukuthi ngemkhathi uNkulunkulu ebiza wahamba nento esithi ubuso bakhe. Chapter number 13 uNkulunkulu wakho uNkulunkulu kanti unjani wena ubiza umuntu chapter number 12 emva kwalokho uyathula uthi uNkulunkulu kimi ngithuliswa ukuthi ngithi akaphuma ezweni lakubo waphuma ezweni lakubo ngathi akaphuma ehlotsheni wayesehamba nesihlobo ngoba khona abantu abaphumayo ezweni abasuka kulona kodwa baphume nezinto zezwe abasuka kulona and usimakade ebesiyathula endleleni. Anifuna ungizwa namhlanje kalubona abantu abangizwashi ngamanye amagama ozangibe ngamagama uNkulunkulu uthi Abraham aphuma ezweni lakini na into yokuqala enzo uAbraham wayizwa lento ethi phuma wayikholwa lento ethi phuma waphuma ezweni but mistake Abraham waphuma nezinto ekuthiwa akayishi. Abantu amen ake khona la ekhaya
waphuma nezinto othiwa akayishiye wathi umshanami lo umntakadadewethu lo angikwazi ukumshiya. Lithi iBhayibheli wahamba noLoti. Ngenkathi ehamba noLoti, uLoti ubengenalutho, ubengenamfuyo, uLoti ubengenancebo, ubengenabelusi. But endleleni khanje uLoti kanti uyantshontsha. uLoti udla izinto zomuntu obusisi. uLoti akayena umuntu wesibusiso, uhamba nomuntu wesibusiso. umuntu ongena wesibusiso wadla izinto zomuntu obusisiwe. Ngoba khona into eyidileya empilweni yakho kanti uhamba nabantu abaronke. Khona abantu ofanele kubashiya ubathanda, khona abantu ofanele kubayeke ukuze kuvuleke iminyango yenu. iBhayibheli wahamba noLoti. Kanti uLoti kukhona imvu ezalayo. uLoti athi le yami, asike indlebe ayibeke eceleni. Bakukhona inkomo ezala inkonyana, athi uLoti leli yabona nemali emihle lami leli. Sizwa uLoti sekuthiwa usenemfuyo, sekulwabelusi bakaLoti nabaka-Abraham. Loti ubathatha apha abelusi ngoba wena uphuma ungenalutho nashi. Lithi iBhayibheli uAbraham wayesebiza umhlangano wathi Loti mhlobo wami, uyabona manje lokhu ngaphuma chapter number 12. God is not speaking to me. uNkulunkulu akakhulumi nami. Selokhu ngaphuma chapter 15. uNkulunkulu akakhulumi nami. Chapter 16 uNkulunkulu akakhulumi nami. Mabefika chapter number 16, lalela Loti, khetha izwe ozoya kulo nami ngizoya kwelinye. uLoti lithi wabuka wabona amadlela ahlaza, wathi uyabona ke mina ankela ngizoya lapha ya, ngoba wayibona imfula namadlela ahlaza. Kwasho ukuthi uAbraham was the man of blessing. Yikho athi ohlabelelayo, Abraham, your blessings are mine. You bless me going in, you bless me going out. Shout an amen if you hear me. Lithi iBhayibheli uAbraham wathi Loti, anginandaba noma ungashona ngaphi, ngoba noma ungangishiya ogwadule ngeumuntu wesibusiso. Amanzi engekho khona makwanyathelo lwami unyawo, amanzi ayavela. Noma ngibeka la ngekho madlelo khona makwanyathelo lwami unyawo, kulento ezakalayo. Ngiyamemezele bakulusile, ngilethe isibusiso phansi kwempilo yakho. La uzonyathela khona ogwadule kuzawuvela amanzi. La uzonyathela khona wathi uAbraham uLoti wabona amadlela ngoba khona into uyibona inhle ngamehlo kanti nesiqalekiso ngaphandle. Angifuna ukuzizwa namhlanje. Khona into uyibone ngamehlo uzufuna ukungena kuyona kanti nesiqalekiso. Kube khona into uyibona ugwadule kanti nesibusiso. Shout an amen. Kanti wathi uLoti, mina ngizoshona ngapha. Bona amadlela ahlaza kunemfuyo. Wathi uAbraham, mina ngizoshona ngapha ogwadule. Washo ukuthi ogwadule shona umuntu wesibusiso. Ngathi ngakutshela umakhelwane ukuthi ngowesibusiso mina. Amtshela ukuthi ungangithathi kancane ngowesibusiso mina. Awumtshela ukuthi ungangithathi kancane ngingowesibusiso mina. Mawungangithola umuntu wesibusiso uke wahamba ehlane ukudla kungekho, kwapheka amazulu amdilivela imendo yakho. Umuntu wesibusiso uke wahamba ehlane amanzi engekho, amanzi avela edwaleni. Ngoba umuntu wesibusiso into zakhe ivela la engayigade khona. Ungathi ungabuka umakhelwane uthi ngowesibusiso mina. Amtshela ukuthi ungangibuka ungangiphathi kancane ngowesibusiso mina. Yes, mina ngiqasha ungenama qualification ngowesibusiso. Manje angifuni ungisho namhlanje la ngibeke khona isandla mina, into zakhona ziyamultiplya. La ngenze khona mina kuba kuyabonakala ukuthi khona umuntu owenzile. Abraham, mina ngishona ngapho ogwadule. Noma kugwadule kodwa ngithemba into eyodwa. Lithi uLoti washona emadlelweni ahlaza kanti ushona endaweni yesiqalekiso. Abraham washona ogwadule. Ukuthi ngifuna ungizwa namhlanje. Washona ogwadule kanti endaweni yesibusiso. Ngoba njalo into zakho moyo bona ngathi isogwadule.
kusho ukuthi uNkulunkulu udrivele esibusisweni. Isayini yokuqala yogwadule isho ukuthi ngaphambili kunesibusiso. Ithi iBhayibheli bahlukana. Make qedwe uNkulunkulu uhlala noLot chapter number 17. uNkulunkulu wafika kuAbraham wathi, Abraham, walk before me blameless. Nambuza uNkulunkulu wenzeni manje uAbraham asuka kahambe phambi kwakhe ngenacala. Uthi uNkulunkulu ngathi mayiphuma ngathi akashiya uLot wathatha uLot. And lo Lot udelay impilo yakhe ngabe kade mina ngiqedile ngeyibusiso uLot ahamba naye. Wathi uNkulunkulu uhamba phambi kwami ngenacala. Wathi uAbraham inkosi ngiyesu ngibonile iphutha lami. Washethe uNkulunkulu uLot ukushela lo mhlaba wogwadule. Wathi libuke lonke izwe olufuna. Wathi uNkulunkulu uAbraham ngiyalibona inkosi. Wathi uNkulunkulu step number 2 lonke izwe olibona linyathele just scout the land. Uthi angifuna ukungizwa yasi. Wathi lelizwe olufuna ukuthi angifuna ukungizwa. Lelizwe olufuna before ulithola uhambe nje olinyathela angifuna ukungizwa bisho. Lelizwe olufunayo akungene kulona Abraham ningakabulone lakho ke uyonyathela nje awukakade niphi namhlanje ebakulushini lento oyifunayo akuye kuyona ungenamali uyonyathela. Athi uNkulunkulu awunamali njengamanje lo muzo ufunayo akuyongena nje ubona ukuthi for sale ufike ungene phakathi uthi akani ngikhombise lo muzi lo anifuna ungizwa namhlanje. Athi uNkulunkulu imali awukabi nawo Abraham kodwa ungene kule garage ufuna kulona imoto ke uyoyi-test drive. Hey Abraham, wathi uNkulunkulu just scout the land. Wayesethi uNkulunkulu lonke izwe linyathele. Wathi lingelapho ufuna ungizwa namhlanje ungile nisabuka le ndoda yakwaZulu efikayo kodwa kuzoba right. Wathi lonke izwe kodwa ngakhuluma nomuntu nashi. Wathi lonke izwe olubonayo akukhuluma nami ake lethi amen. Lonke izwe njani Abraham. Wabona Abraham ehamba ezweni eliwugwadule bambuza abantu bathi Abraham wenzani. Wathi omdala weyinsuku angazi nami kanjani kodwa uthi anginyathele nje. Ngisakuyisizini yokunyathela nje. Atsho phela iBhayibheli ungashokozi ngami sitha sami mawungibona nguwile ngoba ngizovuka noma ngiphansi kodwa usimakade ukukhanya. Haleluya. Athohlabelela abasheshe bahleka kanti inkosi ngizwile ukuthi bengisekuyisizini yokunyathela. Sekuyisizini yokunyathela. Wathi uAbraham njengamanje akabi lone lakho kodwa just go there. Ambuza Abraham wenzani? Seyisizini. Angifantaniso. Ngcono ngapha ngabangisho. Seyisizini yani. Sahleka izitha. Sathi soke sibona. Kanti azazi ukuthi kuseyisizini yani. Bathi ngabe wayenzani? Kanti azazi ukuthi wena usekuyisizini yokunyathesha. Ngoba yonke into oyifunayo awukwazi ukuyithola ungakazi uyibona. Noma ungenamali Abraham. Awukodwa Jesu. Uzani phela hambani nani. Noma ungakabi nani? Kodwa yenze njani? Ngiyathela. Kodwa ngikhuluma nomuntu mina kulo 14 days ngila. Bathi makuyenza lento kaAbraham. Bakubona abantu yongena egarage unamali. Akhambu salesman. Athi can I help you? Uthi yes you can help me. How much is this one? Jesus. Akubuza ngitshela yonke into ukuthi can we test drive it ukuthi uhamba ngayo kancane abuza ukuthi manje uthi no hayi ngizobuya next week ngoba bengisekuyisizini yokuzonyathela. Kodwa ngithi nomsebenzi owufunayo mawufuna ukuba umhlengikazi ngathi ngakuvakashela isibhedlela sangakini ungagula umuntu ke uyonyathela khona bakuze ube ngathi khona abantu ozobabona uhamba amawodi ubabingelela abagula uthi ninjani usho ngamabomu uthi ngegama lika Jesu nizophila. Bathi abantu wenzani lo ngoba akagulelwa umuntu la uthi ngizonyathela abantu bathi wenzani wangena
discharge abantu wenziwa njani uzobuzwa ukuthi makade nitshwa bathi uzokhuleka ngendaba yokade nitshwa kwenze njani kanti abazi ukuthi wena uyisizile yokunyathela uthi maqedwe ungena emahoteli bese ufuna ihoteli umphathi bathi mphathi khona okufunayo babuze bathi ubani lo bathi uthe uyaphuthuma uma ungena ngaphakathi bakhombisa isithi hlale bathi singakusiza ngani bengizobingelela mphathi bathi kodwa nomuntu uyakhona nomuntu uyaphila kanti uzobika indaba ukuthi in 5 years to come sobe ngihlezi kule sithi kuya ngokuthi ungedise kanjani bangifika awakelithi amesh awakelithi amesh bawufuna ube uthishele ngathi ungavakashela isikole eseduze kwakini ke uyonyathela ngakhona emagcekeni ungena ngane efunda khona bakubuze bathi kwenze njani uzonyathela amagceke uthi la I am next in the line I'm coming soon and very soon in the land the devil is a liar ngizwa namhlanje ngale business olufuna ngakuyongena nje nyathele lo Oh Jesus. uthi lento njalo ivele kwenze ngathi uyasangana Oh hallelujah. Jesus. wena sewukhale kakhulu wena ngiyakubona wena sewuhlupheka kakhulu wena usezwa lutho manje yonke into oyifunayo uqala unyathela izwe layo before uma abantwana bakwaIsrayeli before bangena ezweni lesethembiso kwathunyelwa amadoda kwathiwa kayohlala yonyathela anyathele nje kulo athi uma ebuya abuya noju abuya nobisi abuya nereport ethi izwe usimakade asiyisa kulona linoju linamagrebhisi nayo yonke into awukwazi ukufika ezweni ofuna ukuya kulona makazi unyathele kulo Hayi Nkosi yami. Hallelujah. Ngiyathela. Ngiyathela. Ngisho uNkulunkulu ethi lonke izwe la unyawo lwakho lunyathele khona Oh hallelujah. lalela ulothi ngaliya ujabulo lo uthi ngifike emandleni ahlaza abantu bazomangala bathi uyithole kanjani lento kanti kuwanyathela Oh hallelujah. ngisho ngathi ngiyasakana mangitshela izingane zami sokuthi noma ufuna umshado awuqala uyivale endlini ugqoke i-white dress yakho ungene uyivalele ethaqe emnyango thatha ikhethini uleyise ongani ubeke la ngaphezulu ebusuku uthi udlala umusic wakho kancane ushaye ikebhu wena Oh hallelujah. ngifuna ungizwa Oh Jesus. ngifuna ungizwa babuza abantu engathi ungadlula kwaSipavula uthenge leli khekhe elincane lika 15 rand ubekela Uyisingele. babuza abantu bathi ikhekhe engakuzolidla wethu bacabanga ukuthi uzolidla kanti abazi ukuthi wena uyanyathela wena angifuna ungizwa angifuna ungizwa lento engikhuluma ngayo ngikhuluma ngento engiyazi zo3 izinto engangifuna kuba yizona ngangifuna ukuba umsakazi ngifuna ukuba uthisha ngifuna ukuba umfundisi ekhaya kithi ungekho mali yongiyisa e-university ngathi mangiqeda ugrade 12 ngaqasha e-tuck shop ngayosebenza khona ngisuka kude ngicocela singakapheli insuku ukuthi ngisukaphi bengithi mangihlele e-tuck shop ngithatha ipeni elibomvu ngithatha iphepha ngimakela izingane ezingekho ngithi 10 out of 10
ngithi 7 out of 10, 5 out of 10, ngithi 0 out of 10, ngithi very poor. Yakumangala ukuthi ngayenza lento almost unyaka wonke no 6 months. Ngenyanga ka6 ngangihleze ethilini ngishaya ithili, kwavela kwangena uthisha nje wathi wafunda wagcina kabani, ngathi ngagcina kwa 10. Wathi yazi esikoleni sifuna uthisha ozophiphithi. Angazi nokuthi yini ukuphiphithi, ngathi ngikhona. Wathi wozoqala ngomsombuluko. Angufeselanga ukuba uthisha, ngalandwa ngoba ngaqala ngalinyathela ngingedwa. Nganyathela ngedwa. Angifuni ukuzizwa nina. Ngamaga kwesinye isikhathi nasakhula ke safunda kusashawa. Kwesinye isikhathi ngithathe uswazi ngishaya ingubo kodrop ngithi ngifeyileleni wena, feyileleni. Kanti uNkulunkulu emazulwini ubona inyawo zami zinyathela umhlabathi engifuna ukuya kuwo. Oh hallelujah. Yena ke ngivele uma uthenga ishirt kunalento emhlophe engena la. Thathe makhisha ishirt elisha, ngiphe leli boxana elimhlophe, ngikhasa inkinopho ngifake lethi ngomfundisi ngiphathe iBhayibheli ngishumayeze ingubo wardrobe. Buya umthetho wami mangithanda ngizakhele imicrophone yami ngikhulume ngisakaze ngibuye ngiqele 3 wezeli akukho la ngadlo ngakhona emsakazweni engenile kuba uthisha ngibuyile manje ngumfundisi. Oh Jesus. Yathela. Yathela. Wena ukuthi uyivila wena. Hey. Ufuna abantu abazokulethela ngetrays. Hey Nkosiyami. Kanti akhonto oyithola uhlezi kwakho. Yonke into oyifunayo akusilokhu ukhala ngokuhlupheka, uyayihlupha wena. Ikhenana lakho likhona, izwe lakho likhona. Stand up, rise up, go to the land, scout the land. Oh Jesus. Oh hallelujah. My challenge ngogolo uthi lalela ngigoli ngiyaphila mina. Hey. Angiyekufa ngiyaphila mina. Uthatha isandla sibe uthi ngegama lika Jesu mina ngizophila mina. The devil is a liar. I'm not going to die unless ngizengafika ezweni lami lesethembiso. Shout an amen if you believe. Amen. Oh hallelujah. Ndafuna ukunyathela kuyona wena. Khona le ndawo usaba ukuya kuyona. Ithi into yamshona khona. Fikele kwamhlaba yalingana omunye usise egula. Egule engakwazi ngisho ukuhamba. Ethi ngiyagula ngiyafa ngathi ngekufa. Wathi ubhuti uneimali kodwa akasizi ngalutho ngathi uzoqasha. Ngathi sukuma hamba nalo mlenzi wakho ugula. Uyokufesa. Mangizala namhlanje uyangifuna ukuthi mfundisi ngiyiba into yakho mina ngiyangibangaza. Wafika ngakithi ngisuka la wafika ngakithi uthi njengoba ngikhuluma nawe nje ngikwi-training uthi ukugula kwakungiphethe kwabaleka ngelanga wakhuluma ngalokho. Oh Jesus. Uthi njengoba engifanele nje ukwi-training kwi-management. Hey Nkosiyami. Wakuqashwa wena vela suka umuntu awuqasha ongena. Oh Jesu. Yathela. Pha kwaloti akho sikhathi sokunyathela kudliwa into abayificile. Wabagada abantu abafika empilweni yakho madla izinto abayificile. Ozasha. Wathi uNkulunkulu ulungile Abraham. Qhubeke nohambo. Waqhubeka uAbraham. Lithi iBhayibheli siza uNkulunkulu ethi uNkulunkulu Abraham. Lelizwe lona iGomora. ISodom. Lapha eGomora neSodoma izwe lalilihle. Kodwa isonto esasiphakathi. Abesilisa babelala nabodwa. Abesifazane belala nabodwa. Nezingane zikaJobe nazo ngokunjalo. Zayithengisa ngemzini. Fika abantu izothenga. Wathi uNkulunkulu ngiyalibhubhisa. Lelizwe libona uLothi belilihle. Kodwa bekuyiGomora. Wathi usimakade ngiyalibhubhisa. Lithi iBhayibheli Abraham wancenga ngenxa kaLothi. Wathi uNkulunkulu hayi ngiyalibhubhisa.
wafika la khona ethi uNkulunkulu uma ungafuni utshela uLothi ukuthi akaphuma. Lithi iBhayibheli waphuma uLothi waphuma nezingane zakhe nonkosikazi wakhe bathe besendleleni unkosikazi kaLothi wathi kodwa ngiyaphuma ngempela ebumnandini. Isikhathi eqalazo wavula waphenduka isigodo sikaSawuli lithi iBhayibheli kuze bela namhlanje unkosikazi kaLothi usekhona isigqoko sikaSawuli. Lithi iBhayibheli waqhubeka uLothi namadodakazi akhe waqhubeka uLothi namadodakazi akhe uAbrahama izwe selitholile wathi uma ke qhubeka lithi iBhayibheli wahamba waze wafika la khona abantu bengasekho sekuyo uAbrahama namadodakazi akhe omabili ungakhohlwa amadodakazi kaLothi abuye eGomora la bedayisa khona ahlangana amadodakazi kaLothi athi sisi akusekho umuntu emhlabeni yathi uthini sisi wathi nje basamba nje uyababona abantu abakhona wathi umncane angibabona wathi mina ngiyakhumbula eGomora eGomora sekude kakhulu masingajika manje sibele eGomora soba nenkingi wathi usithatha umncane manje uthini sisi wathi lalela sisi indoda iyonke phambi kwethu wathi umncane awukahle sisi wathi njengamanje thina uyazi ukuthi nabesebenza bemadoda eGomora njengamanje there is only one man phambi kwethu wabuza umncane yiphi lo ndoda wathi yona lesihamba nayizalayo wathi umncane baba wathi lona yes wena yona lento besiyithola eGomora engandivela abanye amadoda besiwasebenza abengaphezulu kwakho baba lithi iBhayibheli bavumelana esithi sombamba kanjani ukuthi ngoba uyamazi manje ukuba benjena namqala ngayo yathenda la kulungile somzana somshanga 1818 saloku isukudla wathi uLothi uthidli lunch bambekele ngapha isiphuzo kanti sebemfakela into edaksana lithi iBhayibheli wadaka uLothi wadaka wangazazi indaba zakhe zathi mazithi baba bazamthatha zalala naye mayilala naye endala yazala ingane bayiqamba igama kwathiwa uAmon okungukuthi ngimthole kuba nencane nayo yalala noyise yazala ingane yesibili yathi lo uyisizwe sikababa last food call I'm coming to my close last food call mawuzothiwa isizwe sama-Amon okusho ukuthi igeneration kaLothi igeneration kaLothi lithi iBhayibheli igeneration kaLothi ama-Amoni ayeyiva njalo ku-Israyeli u-Israyeli ongowozalo luka-Abraham ngamanye amagama uma uIsrael ephuma eGibhithe uNkulunkulu ebahambisa ngendlela ejikelezayo le ndlela ejikelezayo befanele idlule esizweni sama-Amoni ama-Amoni azalwa uLothi oyisihlobo sika-Abraham but ama-Amoni anqaba ukuthi kwedlule uIsrael ezweni lawo ama-Amoni ke ayeyisizwe esasiyinkinga ku-Israyeli nangesikhathi sokubusa kaSawuli bekwaziwa nje ukuthi uma uIsrayeli elwa kungenzeka kuba ama-Amoni noma ama-Amaleki khona lesesinye sesithathu lithi iBhayibheli lami ngenkathi uSawuli efuna ukubulala uDavide emva kokuba enqobe uGoliathi lithi iBhayibheli uDavide wabaleka mayebaleka inkosi yama-Amoni ngaleso sikhathi yambona uDavide yamdabukela yamfihla yamnqamlisa ezweni uma uDavide seyinkosi lithi iBhayibheli yafa lenkosi lasifunde khona yafa lenkosi eyasiza uDavide uDavide wayesethi inkosi eyangenzela umusa ifile noma ama-Amoni ezitha kithi kodwa lenkosi yangisiza uSawule efuna ukungibulala so okusho ukuthi njengamanje ake ngithumele izithunywa ziyongikhalela endodaneni yaye siphethe zahamba izithunywa ziyokhala uDavide mayifika izithunywa zifika zibizokhala ithunywa uDavide lithi iprincess yala kuma-Amoni yabiza inkosi ephethe yathi ucabanga ukuthi uDavide uzokhalisa noma uzohlola izwi uDavide nje bethumela abantu uzohlola izwi ufuna ukusihlasela ufuna ukulwa nathi lithi inkosi yajika umqondo yathi laba bantu bebezosikhalisa babambeni
Lithi number 1, babagunda intshele. 2, basika impahla zabo. Lithi iBhayibheli kwazi wafika eziqeni. Ngamanye amagama kwabonakala ihlazo labo. Andifuna ungizwa manje, ngifuna ukuvala nani. Kwa-Israyeli intshebe iwuphawu le-authority. Kwa-Israyeli intshebe mabegunda intshebe kusho ukuthi abanamandla, kusho ukuthi bayihlaza, abana-authority. Ayikho into abazoyisho emakhaya abo, ayikho into abazoyisho esizweni sabo, ayikho into abazoyikhuluma kunoma ubani ngoba kushushwe i-authority yabo. Oza hamba nami kususa i-authority. Uma-ke inkosi yakwa-Amoni isibabambile yathi mayibagunda intshebe ithi ngisusa i-authority phezu kwenu. Yayisidabula ingubo zabo yathi ngiveza ihlazo lenu. Ithi iBhayibheli mayiqeda esithi buyelani ezweni sakini. Ungakhohlwa mabebuyela ezweni lakubo babuyela i-authority ayisele. Babuyela amagunya basenabo. Babuyela sebeyihlazo. Oh Jesus, can you preach with me, my son, now? Ithi iBhayibheli ma besendleleni uDavide wezwa ukuthi inkosi yakwa-Amoni yenzeni. Yathumela ukuba bahlangabezwe laba asebeshushwe igunya laba. Freihead, andifuna ungizwa namhlanje. Njengoba ngilapha ngizohlangabeza abantu uSathane asusa amagunya abo. Ngizohlangabeza abantu uSathane aveze ihlazo labo. Ngizohlangabeza abantu isitha esithi awunalungelo empilo yokuphila wena. Shout an amen mongizwa. Lithi iBhayibheli lamadoda athi David asizi thina eJerusalem i-authority yethu ingekho. Uma singena phakathi kwabantu bakithi siyihlazo. Ngizoma ngizwa mina. Wathi uDavid kubo kulungile ningezi la but yehlelana eJericho. Yehlelana eJericho nifike nihlale khona kuze kuhlumile evuseni. Oh my God, oh my God. Yehlelana eJericho. Bring one chair, my son. Bring one chair now. I want to close. The time is against me. Yehlelana eJericho nifike nihlale khona. eJericho nihlale kuze kukhulile evuseni. eJericho hlalani kuze kubuye i-authority yenu. Hlalani kuze kuye amagunya enu. Lithi lamadoda ehlele eJericho ngoba athi asikwazi ukuya eJerusalema. Siyihlazo emndenini yethu, siyihlazo esizweni sakithi. Abakwazi ukubona ihlazo lethu. Ithi inkosi bengakalibona ihlazo lenu hlalani eJericho. Shout an amen. Yamemezele Freihead. You need your Jericho. La kuzohluma khona isilevu sakho. Ngamanye amagama la kuzobuya khona i-authority yakho. Lalela ngutshele amagunya athathiwe, amandla athathiwe, ifuture yakho ithathiwe, into zakho ithathiwe. Hlala eJericho kuze kubuye amandla akho. Hlala eJericho kuze kufike ihlazo lakho. Hlala eJericho kuze ube ne-voice. Hlala eJericho kuze ube namandla. Shout an amen. You need your Jericho. eJericho ilastala khona. The devil is a liar. Ukwenzile izolo kwangathi uyaphumelela, but I have a Jericho. Siyahluma isilevu. Alifuna ungizwa namhlanje. Sebehlebe kwanela. Siyahluma isilevu. Sebekhulume ngawe kwanela. Siyahluma isilevu. Sebebukise ngawe kwanela. Siyahluma isilevu. Ayabuya amandla, ayabuya amagunya, ayabuya isasa. Shout I believe.
siyahluma isilevu ngathi ungabheka umakhelwane athi ungasheshe uhleke siyahluma isilevu lithi iBhayibheli lami ngenkathi behleze eJeriko amandla ahlasela kwathiwa laba abangenamandla bangaya empini ngoba bakabi nayo authority amagunya akabi nawo izwi into ebusuku ethi uEfrayhead kuzohluma ilevu sabantu ababuthakathaka kuzohluma ilevu sabantu abawika kuzohluma ilevu sabantu ababukelwe phansi kuzohluma ilevu sabantu okuthiwa ngeke babe yentosho kuzohluma ilevu sabantu ababekwe backseat kuzohluma ilevu sabantu ababefungelwe kwathiwa basoze baphumelela. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Siyahluma. Siyahluma mawusune authority akuthi anifuna ungizwa namhlanje mawusuna amagunya ukhuluma kanye kwenzeke mawusuna amagunya uthandaza umthandazo izinto zenzeke manje mawusuna amagunya sathana akakwazi ukuma mawusuna amagunya awulindi namfundisi uthi efika sewuqedile usuna amagunya usuna amandla atsho phala iBhayibheli senginamandla okwenza konke ngoJesu onqinisayo izwile enye indoda iya kuJesu ithi weJesu ekhaya ngiyakhulelwa uthi uJesu angilinde kancane ngizofika khona manje ithi hayi weJesu awudingi ukuza kwami wena kuphela khuluma izwi khuluma izwi khuluma izwi khuluma izwi you need the word you need the word udinga izwi mawuthola izwi thola into enamandla mawuthola izwi thola into ephelele mawuthola izwi thola into enqobayo lihlalise lamakhosi izwi lakhe lithatha okulayo siyahluma ilevu mase kuyi authority amadimoni abedlala ngawe asophinda adlale ngawe uthi mawungena kwakho uthi ngegama likaJesu no weapon formed against me shall succeed uthi asikho isikhali esenzelwe mina esiyophumelela uthi lokhu kuyifa labangcwele. Hallelujah.